Asibingelele ubingelele babudokotela besizibawujabulela umfana omuhle njengekhehla lomlungu. May God be with uCAC Malema. I-enemy should not win. We pray for that. Sicabanga ukuthi laba ababukayo endabeni they can tell us ukuthi kwenzekani manje, but inhliziyo yami enkulu ikakhulukazi ukuthi isinqumo esizothathwa namhlanje asibe fair ngayo yonke indlela naye futhi asemukele uMalema, kodwa kube isinqumo esingafana ebesenziwa amabhunu edubula phezulu engena uCampton Park namahashi eqhumisa isibhamu kungaboshwa ngisho lodwa, but mase kuyena engaqhumisa engagibelanga hashi engangenanga endaweni private asisho lutho. This is Babu Dotto besizibotshalo mfana uPleasure Khehla umzola wanxesi angiyisolve ngixolisi sebo ya namhlanje baba sibingelela Khehla. Baba kusawuyena uKhehlela ngagugu uvuka emalibeni bethu ufile kanti khona sakubhunga namathonga isihlahla esikhulu sakobhovungane sophumula amatshitshi namajongosi isishamhlahle emoyeni intaba sikhala amanzi intaba sidida umndeni usimana ngemsebenzi emihle okuphilisa abagulana okusimamisa abahlwembu onhliziyo yakho uvuma kubangoma omhlophe siyavuma makhosi ohleka bhovungane. Baba namhlanje sifuna ukukhuluma ngama product okugembula. Are you ready? Kunjalo ba. Uthi phalaza qhuma geza for 3 days. Umuntu alungise u2600 rand. Awuyithinde wena lento leKhehla. Ama product egambling asebuyile baba. Ngeke ngathi kuma for few months. Ngesizathu sokuthi alandwe ezweni elikude kakhulu. Okay. Unesimanga esenzeke ezweni elikude kakhulu ngase ngithi kuma kancane. Base bengikhalela abantu bethi mkhulu asisawini ama products asenawo. Kanti besiphila kahle besingalambi besingomi besingasweli ngama product akho egambling. Abantu bebephila kakhulu mayesebuyile ngabatshela ngathi asekhona. Umuntu omdala amehla kuphathelwana. Nobani ufinya ngendololwane udla izambane likaPondo uhlala kuTepo uphila impilo ekahle ngama product egambling. Lapho ama product egambling akwazi ukushintsha isimo sephakethe lakho ukuze uzokwazi ukulungisa ikhaya, ngoba uyayidinga imali ukuthi ulungise ikhaya. Umdala ekhaya, umdala awukaniwe, umdala ekhaya awakhile, umdala ekhaya awuna business, abantu babheke wena. Kuyoze kugana abafana abancane abasafunda isikole ungaganiwe. Kanti mawungathenga ama product egambling kwaKhehlela ngagugu uzokwazi ukuthi nawe sibuye isithunzi sakho njengendoda, futhi uzokwazi ukuthi uye ukubangisana nosisi bakho nabashana bakhe egcekeni nibanga indlu yokulala. Funa uphuma inxiwa ndoda umdala, funa ndoda ugenerate ube nebusiness ne business elithize. La ithinto ngama product egambling 2.6 siyakuphosela uyafika esigodlweni impilo yabantu isazoba yinhle njoba ade inhle phambili. Besikuhlunga inhliziyo yami baba abantu bengikhalela bethi awukhulu asawini iphi impande yethu isikhona ke manje yayizwa indaba and already vele abaningi sebefikile bayithabatha ngoba bese kuvele kwabantu ebebephila ngayo abazofika namhlanje nakusasa abantu vele abazobe beqala ukuyithola. Bande egambling uzobuza ukuthi umuntu ekhemesi engikuyona njengamanje ngisexhopho ngisophongolo ikhona ikhemesi engaya kuyona ngifike ngisho ngifuna noma bazithola kwe uKhehlela ngagugu sayibambela enamathupha nabasebenzi bakhe. Okay. Ukuthi siyakuthumelela kaPep mawukude mawukwazi ukufinyelela esigodlweni eThekwini siyawenza appointment ufike uzoyithengela wena ngokwakho. Yazo bengifuna lonto icaca ngathi ukuthi wayithenga ekhemesi ukuthi yangamsiza. Lembande baba ifuna ukuthi uyifake egazini for 3 days. Awuphalazi ngento enkulu engangojeka. Iyayifaka, iyasenza. Uyaqhuma. Okay. Uyageza. Okay. Zihlukene kantathu. Ukuphalaza ugqume ugeza. Inkathi singenile, ingene ezidalweni zakho. Ingene ezithongeni zakini. Asingene leyo geza ngifuna ukuyithola leyo geza ukuthi uma ngigeza ngalomuntu ebengigquma ngawo yini. Ake sihlukanise lapho. Ogquma uwodwa uyachitha. Okay, ngiyakuzwa ke lapho ngiyakuzwa lapho. Mawuchitha vele uzonza le ndlela engizobe nguyiyalele ngayo. Usuzongenela kwesithathu wokugeza. Okay. And ngenkathi imumathwa ithunywa zakho
ekuyizona eziphethe inhlahla ngenkathi usudlala eCasino noma ngenkathi udlala efonini yakho vele kuphakama ithunya osuyitshelile ngithi lempande yegambling ixoxa nezidalwa zakini namakhehla kini nezakwazi zakini khumbula ukuthi ngesikhathi samakhehla babedlala amahashi babefika kwizanusi enyangeni kwizangoma beyofuna impande yokuwina amahashi ngiyakuzwa manje lempande ejule ngendlela eyisimanga endayitholakala kalula ingakho ngeke ngathukuma ngoba ngifuna ukunika abantu into engeyiyo Vuma Dlozi lami bawufuna bathi banawo 950 rand impande le ochaza impande uVuma Dlozi lami kade sisemgedini kaVuma Dlozi lami lapho besisempopomeni hayi lapha na umuntu omdala bekuhle ngendlela eyisimanga unenkinga yesibongo sebenzisa uVuma Dlozi lami idlozi malivaliwe unenkinga yokuvaleka kwedlozi sebenzisa uVuma Dlozi uma umsamo umile ngenzeke unenkinga yokumsamo ovaliwe ongakhuluma ongaphefumuli sebenzisa uVuma Dlozi lami ngizofuna sikhulume la kunomizi engenziwa vesa amasiko uzothini lapho kulomuntu sebenzisa uVuma Dlozi lami ngoba kufanele ukukhulume nengilosi yakho vele uyingane ekhaya awunawo amandla ukuthi ungalungisa umsamo ukuze into zakho zibe bright kunomuntu okufisayo ukusizakala kodwa thothi manje akasayi ekhaya bamxoxa uzingathini kulena lapha kwaba nengxabano kwaba nezimpi kwaba nokubambana ngezihluthu waxoshwa abanye badube ekhaya awusayi ekhaya ngamaholidi usihlalela nomyeni wakho ngabe boyfriend ngabe girlfriend usudla ukhisimusi ekhweni sekuyilona khaya lakho ungathini kumuntu uyayibuka lento uhlele emqashweni uyacabanga uVuma Dlozi lami yini ongamsiza ukuthola uVuma Dlozi lami khuluma nengilosi yakho ngo12 ebusuku bayazi abasebenzisa uVuma Dlozi lami asebephila ngawo ukuthi usetshenziswa ngo12 ebusuku kuphela la ukhuluma nengilosi yakho khona uyazi omunye uzokusho lo kathi akhulume ngo12 ebusuku athi kodwa manje inkinga mina imithi ayingisebenzile uzomphendula uthini nansi inkinga baba uyisebenzele imithi udinga uVuma Dlozi lami ngoba uVuma Dlozi lami enye imvelo ejule ngendlela esimanga etakula umuntu odakile uyawufuna ukuvula Dlozi lami uyamsiza uhlala emqashweni uyamsiza saxoshwe ekhaya athi hayi manje ngisindisiwe mina kodwa manje into zamazamba uzophendula uthini into kaNkulunkulu esimthandazayo ngoba isikulomhlaba udalo yena ngiyakuzwa imvelo idalo yena uthema idala imvelo adala umuntu wathi umuntu makabuse phezulu kwemvelo okusho ukuthi ukuphila mawubuthakathaka uyokuthola esihlahleni ukusimama empilweni mawuhlwempu uyokuthola esihlahleni ama products wathenga emakhemisi lama tablet lamaphilisi waphuza akhandwe ngezihlahla ihlahla edala obani uNkulunkulu esimkhona manje uma efuna ke ukusizakala kuvela ukuthi ekhaya yena akayishisa impepho uzomphendula uzomsiza kanjani lo muntu lo udinga uVuma Dlozi lami ngoba ekhaya akekho manje osesimeni senhlanzeko ukuthi angathinta impepho uloshisa impepho phathi imitheme biyaganga uphendula idlozi akasabuyi futhi ekhaya usayidliwe la izintaba mhlawumbe uyibanjelwe umfazi wakhe lapho umbambe ngemithi akasayi ekhaya udinga ukuthi ucele edlozini ucela imali akukho kunye imali uzoyicela imali unenkinga yesibongo la uyafuna ucela imali manje inkinga lesibongo uma wakho umbuzo indaba yesibongo uthenakhala awusazi isibongo sika mama awusazi isibongo sikayisi udinga uVuma Dlozi lami khuluma nengelosi yakho kahle kahle uVuma Dlozi lami wenzani uVuma Dlozi lami ukusimamisa esimeni okusona ungabe uvaliwe ungabe unenkinga kulungi lutho uke wabona umuntu okuthiwa izinto zimhambela kahle kodwa ekhaya kuyabheda kungabheda ekhaya ayikho into ebuhlungu nje ukuthi wazi ukuthi kunemali oyilinde kodwa ayiveli ungakwazi uVuma Dlozi lami ukusenza kuvuleni imali esuke ezivalekile ziningi imali evalekile kubantu umuntu owazi ukuthi yena inhlobo nemali evalekile kuyena angithi kahle kahle uVuma Dlozi lami umafohla kuke kuvaleke uUIF athi umuntu ngayithola kaye imvalo ngisayithola ngeUIF imali engatheni amakinade phela uUIF kodwa uzovalekelwa imali encane how much more imali enkulu how much more uwina o50,000 ku Superbet na ko Hollywood ngegambling usakwazi ukuthi ugolozelwe imali eUIF udinga uVuma Dlozi lami ikhonta ngisho umuntu osifazana ongaganiwe mntobdala
awuganiwe ucela umendo angithi awukwazi ukuya emsamo uyocela umendo hayi awukwazi and abafuni futhi uyogana abafuni ubo antu angenhla la ekhaya entweni yadinga ke emzini thatha uvumahlozi lami mawubona uthi ekhaya uphila phansi kwencindezi ngizobe senguhlebela uthi iyakipha indawo ungayihlala ungaya emanzini musa emqashweni ungaya lapha musa ekhaya ungaya emva kwendlu ungaya endlini yangenhla fika ushunqise lo vumahlozi lami ngendlela engizokutshela ngayo ucela lezi izalukwazi eziphethe umendo mase nginikeze umendo if ungacela umendo ngikwazi ucela umsebenzi uphethwe idalwa zakini ithunya zakini ingilosi yakho above all kumele ukhulume nengilosi yakho ngicela umsebenzi angisebenzi kodwa uma phela ungayicela umsebenzi kusho nemali ungayicela inkingi la ekuthenini umuntu omdala ekhaya kade nizama izinto kade niwenza amaladi nicela imisebenzi nicela imendo nicela imali akulungi yindaba into baba engizothi isignal ngoba lempande uvumahlozi lami uyisignal exhumanisa nekwazi ukuletha impendulo from kumvelenqangi nakwingilosi yakho zifinyelele kwena uyibone ngamehlo ukuthi uthola umsebenzi uthola umendo uthola imali ufuna umuntu ovumadlozi lami ethi nayi ngeke indoda ngila ePine Town ngila eStenge ngicela ukuzozilandela ungamvuma noma bonke abaphosela ufuna ukuhlala noyedwa cha othu noma busuke eMpumalanga othi ucela ukufika esigodlweni uyafika wenza iappointment ngisebenza ngama appointment angisebenzi ngumuntu oqhamuwe eSenoka ubani wapho ubuka dubukhe kubani asisebenze into enjalo baba ngoba miningi imisebenzi esiyenzayo and angisebenzele endaweni eyodwa angithi izindaba sebenzele endaweni ezahlukene kodwa mawudinga usizo fonela ukhehlele ngagugi kweyiphina bonisana utholakala ku 064 788 11787 akuyiphinde futhi kufanele u 064 788 1787 onhliziyo yakhe uvuma kubangoma omhlophe siyavuma Makhosi baba uDokotela baba wesizibojalo mfana omhleje ekhehle umzulu amancisa ngesolo futhi ngixolisi ngicabanga ukuthi sibe naye kubelapha indabuko kuningi esikuzwile kwizulu esitolekwa sibonga kakhulu siyathobeka goodbye